Kuthiwa buya ndoda, uyangishodisa kakhulu. Kukhala insizwa uFihliskhwele ke lapha ke ekhala ngoDlubheke ke umfokana noNdindwa ke lapha ke abantu abaningi sebephawulile ngalolu daba bafowethu. Sibone noGeh Ngcobo ke enza ivideo ke izolo ke lapha na TikTok ke ekhala ngalo ke ibuya likaDlubheke. Bathi abantu abaningi Dlubheke Khuzwayo buye ndimeni uyadingeka manje. Angazi bafowethu ngokunje kodwa ke kusho abaculi bakaMaskandi kusho abantu asebeke bamqashe yena ke lapha ke uDlubheke bambona ukuthi iperformance yakhe ime kanjani. noGeh Ngcobo ke wakhala ngento eyodwa ukuthi uDlubheke akabuye manje endimeni. Bafowethu ngicela uqala ngenibingelele la kwesiqiniseko esemitha uqala ungena kule channel ke ngicela uzibulungisa ke ucindezela button ka subscribe ke ukuze uthole ezinye izindaba ke engizokwenzela zona. Bafowethu ke abaculi abaningi bakhala ngoDlubheke ke umfokana noNdindwa ke lapha ke insizwa kaKhuzwayo ke bathi ke ayibuye manje sekwanele. Ukhale ke uFihliskhwele wakhala uGeh umfoka Ngcobo basho izwe lilodwa kuthiwa buya umfokana noNdindwa isikhathi sishayile manje. Bafowethu siyathemba ukuthi uDlubheke nimlezo uyayithola njengoba ke idinga yena. Siyawazi amandla leyansizwa, siyawazi umculo wakhe, siyamazi ukuthi unaliphi talente. Insizwa esithi ke iyazenzela konke kakhulukazi ke lapha ke emise studio. Asithemba ukuthi ke lo mlayezo uzofika kuyena. Kodwa nangumfoka kaFihliskhwele ekhala ngento eyodwa ethi buya mfoka noNdindwa. Bafowethu mina ngifuna ukunithatha nginibeke njengoba zinjalo izindaba ezeqiniso zodwa. Angithathi ihlangothi, angithathi balala umuntu. Kodwa nje bathi Dlubheke buya manje. Asitholane kwezinye ngizonenzela zona.